Ngiyabona into amancane. Ufuna ubhizi esifukuzisa esibhizi shawa. Nakakhulu ndawo amancane ezitshena. Usuke ngikamuntu. Kodwa mancane uzobona ukuthi ngisazonenjani. Manje ngiyamsaba, into emsaba. Phela sezimsaba la lo muntu ini bomthembeni vele abantu umuntu. Angazi. Kodwa mancane akubona umzimba. Sila. 35 bese ngiyayeka into amancane saqangifundisa ukudla. Ngilalela la ngizwane ngifana ngifuna izinto ngokungalokho angijwala. Ngangitshela nje akujwayela ngabe. Ushaya babe. Baba uzongihlohlela amehlo indawo. Yangazi umna nawe siyazana. Lisa, bazongihlohlela amehlo indawo. Yangazi. Abasha uje. Bonke abantwana kazethu bephathe yini babeyeza endlini zami. Mina nawe sebenzisana. Sakho umhlaba wonke ngamandla ethu. Ngisoze mina ngasebenzisana nawe mfana wami yazi ukuthi uphatha lapha engeze uphathe. Phatha mina namlazi yazi. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ugade bonke la kazethu. Bengakubaleke ukusebenza ngomina. Ehlula umuntu oyedwa sibangaka. Pepetha phethu. Sondela. Baba zale kunamathumba lo basiqine baba isandle baba. Baba siqine pepetha into esile phethu. Yekela. Pepetha kakhulu phethu. Yeah. Ngicela ngani? Sana sicelo la sincane. Kunabafana enhlangene nabo ekutheni ngo-25 bacela usizo lwethu. Nomfana 2 people lapha. Ungahle wena. No njengomfazi. Nami ngifundele abafana ba-AA la. Ngihlala abafana ba-AA. Awuthi njani nangasethi? Ngithini manje apho umlando la kasethi? Hayi nabantu ba-AA. Masize boss. Nawusazodinga usizo lena. Usuyisangoma, ngizotshela ukuthi mina sazodingani. Wena sokuzitshela mina singenzeni. Sosiyala mina singizowenzakalani? Kanti nani ngilethele indawo? Hayi kusokopha umlando. Usothethe rand bethu kodwa sisabathola. Angisabathola uthena bethu. Yeah, boss. Ngifuna ukubona ukuthi ngani luthola. 5 plus 5. 5 plus 5. 10. 5 plus 5. 10. Namba kuthi rand ben nazo. Ngifuna nje mina ukuthi noma u3 ngisebenzele nginimeko speed. Uzosolela. Speed just hole ngithengani. Wena ndazo usolela. Swali yazi nje. Ngakaphola imali. Uthi was block abo 6 la. Phela ngaphola 2.
Fanele ngiqale ngibone ukuthi ngiqinile ngikhona izongisebenzela. Lo uqinile lo uqinile ngibona nawe. Qinile we. Qinile. Yashala umuntu emhlolo sipitha basho. Sibuhlungu salihlami lo mshito yashaya. Shonke nesipinile. Hayi ngibona ngempela bafana bami. Yazi ukuthi uphengile no Beyonce belapha ekhaya. Hayi ngakho usuqalile. Yazi ukuthi uba Beyonce. Sebageza ngobisi. Ngala. Akamnandi bamama. Angithi mina ngiyaphasa nawuphasa. Futhi ngiqinisile ngayo yonke into. Hey, nathanda ukwenza abantu isilima wena. Nangu Big 5. Boss, sebesijiyelile lapha. Sebenza no Big 5 manje. Yona ngitshela leyo nto leyo. Ngitshela ngoba ngekho lapha phambili ba Big 5. Ngibonile abathisana, ngibonile ukuthi uzongimane sebenza ngophi. Sukenzeleni wena. Sifikile manje isikhathi ukuthi ukushisa. Yahlaselwa ke manje bafana. Kanti sisathu ngibazela lapha lo. Ufela ungigwatshisa lapha. Sifikile isikhathi. Bafanele niyo akliwe. Bafanele niyo manje wenzoni? Akliwe. Akliwe. Bafanele niyo wenzoni? Akliwe. Bafanele niyo wenzoni? Akliwe. Hawa no Big 5. Man ngithe mu Big 5 yini? Ayibalimalile abantu bezikhukhula. Yazi umuntu mina bonga uThixo ukuthi usanendlu ukuhlala. Hayi Nkosi. Ngeza. Speech ushaya ingane lapha phezulu. Speech ushisambulo. Sisambulo. Samkhuza igcoba ikhanda. Yazi ukuthi le ngane lena. Okay. Ngicela ngibizele ukuthi sehlike manje la. Awu Mamso. Happy birthday mama, ufeyile la? Hawu speech. Usambulo. Uzohlala phansi. Uzohlala phansi ngifuna kuhlalise mina. Ngihlala mama. Uvela. Mama ngiphuma esikole ngiphuma egroundini la. Awuzazi ukuthi uqhamuka. Cha mama ngiqhamuka egroundini. Ugcine yini ugesi? Angisokulana. Njengoba kuphindwa ngena icala efanele ngesonto edlule futhi ukuthi wena ushaya ingane zabantu. Ngithini ngale ngoba abazali baleze ngane bebefika la ekhaya. Yenze njani? Ngoba wena uthi ushaya ingane zabantu la uphuma khona. Into engekho leyo bakusukela. Awuda mama ngiqinisile mama angenzanga lutho mama. Wenzeni ke lapha egroundini la ukhona? Udlala nobani? Ngidlala ngedwa. Sambula ngibuke emehlweni ukhuluma iqiniso. Udlala wedwa. Usuka la egcekeni shonele egroundini odlala wedwa. Cha mama. Ngikhola lo nto mina. Sengibuke emehlweni Sambula. Nawazi mama ngihamba mama. Hayibo. Ngithini ngale ngoba abazali baleze ngane bebefika la ekhaya. Yenze njani? Ngoba wena uthi ushaya ingane zabantu la uphuma khona. Into engekho leyo bakusukela. Uyazi ukuthi ngisonto edlule ngifikele icala la ekhaya. Mama angenzanga bebe ngida. Hayibo. Mama ngithi ngiyasho angiyazi into abayishoyo. Iyona nto enifunda lapha emagroundini la uthi uphuma khona. Sambula kufika icala namhlanje futhi.
abanye abafana ushaye enye ingane futhi komunye umuzi ungenelwe yini ngempela lutho mama hayibo ufuna uzongilethela ukukhuluma la ekhaya sazi mahlezi ngidlalele la endlini ulanda ukukhuluma kwale ngaphandle uzokuletha la endlini cha uthi cha mangabe uthi cha ukuthina uma kufika abazali balengane bekuthiwa wena ade uyishaya lapha yana bezoletha ukukhuluma la endlini umthwe uyilimazile ngizokusathi mina okhokha mina kuyo lapho ngebhedlela nani bashayanga ugcine nini ukudla ke sikhulume ngokudla ke lo engibonayo ukuhlela lapha efrijini kanqobelana kagcwala ugezaphi udlaphi wenze njani ithini into yakho mfana okay mama ugezaphi udla ngikhathalo Nabani mfana wami akalela la uspeech yena tshela ikhoza yena bo AK47 umnyandaba nalokho Sikatela kuhlukunyezwa uSpeech. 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 Sikatela. Lamachisa siyabhamba lamachisa lawo. Siyangijikela njalo. Nginabona la uthi vele la bazongijikela. Sikatela kuhlukunyezwa uSpeech. Sikatela kuhlukunyezwa uSpeech. Sikatela kuhlukunyezwa uSpeech. Sikatela. Bafethu, sacela subscribe kwenizobona amanye amavideo. Subscribe bani ngakho. Subscribe bani bafethu.